Soqala besiphithiphi. Soqala ngesixolise kade siorganize ukukhuluma. Mhlambe bengakuthi ukuthi sihlale phansi. Ukuze sikwazi ukubonana sonke bese siyakhuluma. Uyayivumela! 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 Mahlala phansi kuhlele ngishuka edonkomo. Amkhosa nje. Hawu, bayede hleli phansi naye. Singakakhulumi ke sizokusho namhlanje. Sekuxolisile ukuthi asikutholanga okukhuluma. Sizama ukuthi siphakamise izwi. Ake ngiqaleke ngisho ukuthi phakathi kwethu kukhona abantu benkosi. Abantu abamdlombani indlondlo nopapa ekhanda kamenzi abakhona phakathi kwethu. Abantwana amazinyane abafana nabamantombazane abakhona phakathi kwethu. Izindlu zonke zobukhosi ezikhona. Ngiyathanda ukubalula futhi ukuthi kukhona amakhosi asendlunkulu akhona. Ngiyayibona inkosi yakwabiyela obuka. Ngiyayibona inkosi yakwamzimela. Ngazi ngoba ngeke ngiwabona amanye amakhosi akhona. Inkosi yakwamathaba ikhona. Ikhona enye inkosi. Inkosi yakwaZondi. Inkosi yakwaMpumuza. Kambe ake ngithi kuyo ngoba ngizwile amakhosi lapha abizwe kwenye indawo kodwa iyanga. Yathiza ngapha. Siphelelele bukhona nondlunkulu ke lamakhuba okhona phakathi kwethu. Undlunkulu ke weNgonyama yesizwe samaZulu esingayo. Manje ke abantwana basendlunkulu namabutho wonke akhona. Sijabula ukuthi nize lapha nizofasa ubukhosi benu. Abesitha. Amafela nkosi napha siwabona phambi kwethu. Sicela ukuthi abameli babe khona la ukuyibona abamele indlunkulu kaZulu. Abamele umdlombane oboshiwe. Abameli ke sebesichazele bonke asithandi ukuthi bese kuthiwa babemi lapha bexoxa bese kukhulunywa ngabo kodwa mase betshele thina makhosi asendlunkulu sedlulisa ukuthi namhlanje na bekwenzekani bantu benkosi nonke. Ngiyathanda ukusho lokho ayathetha lokhu kusile nje kusaqutwa ukuthi kuzothethwa kanjani yini okuzokhulunywa ngayo.
kule nesiqumo-ke sizophuma kusasa ngoba lento ebekuxoxwa ngayo ayikahlangani necala, ayikahlangani futhi nento esiyizele la. Kodwa nje kusho ukuthi laba bameli okuyibona abamangele basakhuluma nje.